kwesikhathi se-surprise yami ke manje. Ya, umsile isikhathi sokuyolala leso. Hayi musukudlala wena. Ngathi ubona izinto sesifumana kanje. Surprise yani lokhuluma ngani? Wena bheka mina ubhenzi njani. Beauty, asiyobona. Ladies and gentlemen, next we have a surprise performance by the BB Swingsters. Isho yami lena, yimoculayo lana. Lalela ukuthi abantu bathi bayayifuna le bheki. Sebakukhathela uqhewula kwakho. Bengahlewuli. Bo wenza okuwese kunalokho. Sesizothola manje abaculi bangempela. Amakhulu akozwide kolanga yini ukuba niyekelela uma umfazi wephepha nomfazi womthoba inhliziyo becazelana inzuzo ye-disco. Imimoya yobumnyama mayehlisela isiqalekiso phezu kwe-disco leyo. Uthi le band soyikhokhela mali. Akukhathalekile ukuthi sizokhokha malini. Le band iyona ezosenzela imali. Aw, it's all gone. Ngibone ngezinhlansi ye-stage. Aw, i-sound system. Wakhathazeka imngane. Umshwalense ukhokhela zonke indleko. You said I must economize. So ngivele ngawuvala mina insurance. Hey, usangene yini? Manje senze njani? Hey Mr. Shabangu, iproblem yakho leyo. Thina sifuna imali yethu. Madlanduna, sebentshontsha ithili, inyamalele yonke imali. Kahle wena. Imali. Stawuthi. Yena ndlela yokusebenza le. Ukhona manje bezokwazi kanjani? Uzokwazi. Yey. What's that? What's that? Yenze konke kusemandleni ami manje. Kusemandleni ami. Shut up! Ubukuphi makwenzeka konke lokhu? Umqula kulona iphoyisa. Yithini lakho leli? Nabo kusebeyintshontshile. Ufunenye uyangikweleta. Mina? Ngikweleta wena. Sekuyiveke manje abantwana abahlezi kwamapha. Bakhuluma izinto ezinye ezikule ezinyanga ukwazi khona nokuzikholwa. Ngikho ngize kuwe lapha ngizokubuza ukuthi kanti kuhambani lapha. Angifuna ukuzwa next ngabantwana nabo. Baqothile ngemzini amapha. Wena nawubagcinako ngekwakho lokho. Abakalungi next. Ngele bakhambe. Ngazi bendazinyana bakho bobabili nomkhonyana nakho. Abantwana babonakela umoya. Abana mali namangazi bona ngenzeni. Ngikutshele kangaka ibonyana baqothile. Ngele bakhambe. Wena nawubagcinako indaba yakho le. Sothi singaphumula
bese sixoxa ngomonakalo wenzeke edisco. Akunandaba nedisco. Wena uyangikweleta. I-synthesizer yami. You selfish idiot! We've lost thousands of rand when those children are synthesizer. Ake ngithule, ngisafuna ukulala ngiphumule. Mina ngifuna ukubuyisela zonke into zami. Hawu! Kodwa usibona isimo. Asinayo insurance le. Awubheka nje sivalekile, asinamali simpofu. Ha, ningithangala izinto niphinde niyiphule nina. Ngiyahamba. Hey! Hamba umuta. Hamba uyoshona njengojaha. Usiye ngokuthula. Hamba. Hayi, yangihlanyisa le. Isipoki sakuphi lesi esishaya ucingo ngalesikhathi? Ufunani? Mama Mthelesi, ngicela ukukhuluma nomama. Usuphinde waba seyinkingeni futhi. Nezinkinga ezinkulu kabi. Kulungile, ngizombiza ezefonini makuyinkinga. Manqumalo! Wena Manqumalo! Ucingo lwakho! Your little puppy is on the phone. Nezinkinga ezinkulu. Wemfana. Hallo. Sawubona ma. Ngilitholile ke iphepha njengokusho kwakho. Kodwa kunokuba zixazuleke izinkinga zami. Sikhundleni salokho sesivele zanda kakhulu. Mfana, uneqiniso lokuthi uthole lona la ngempela iphepha? Ilona ma, angisenalutho, angisenamali. Futhi ngifuna nokubuya ngezekhaya. Yima kancane mfana. Ngizozama ukuthi ngikutholele encanyana nje. Kahle ma, kahle ungalibeki phansi. Ma ngicela imali itho. Ma. Baba! Sichimpi! Uphi lapho khona? Ebukhumbi yami. Hallo? Baba, uphi umyeni wethu? Uyobuya nini? Hallo? Damn it. Akasekho. Uma uqijimpi ephinde shaya futhi, nimtshela ukuthi ngifuna la ikhumbi yami. Ngisawulala, ningangiphazamisi. Akekho odlayo namhlanje kuseni. Sebebhesane bafana nezikhova. Zona ezilala emini kanti ebusuku ziyajoyina. Yonke le nkathazo esinayo la ekhaya ilethwa umama lo wephepha kanye nedisco yakhe. Ungakhulumi kakhulu, mhlawumbe ucijimpi uzophinda fo. Awubheke ukuthi akekho yini khona la. Kuzinjani? Bakhalelani laba babili? Babazala ukwate indlela bathi akafuna ukubona namunye wenu emzini akhe. Ngaphambi kokubona kulungiswe indaba lena bakalithuli. Kufanele ngibonane nobaba kodwa imali anginayo. Ngenze njani ke? Anginamsebenzi ngalokho mina ne. Wena thatha nento abafazi bakho abanikhambe la. Jimpi. Mina ngindawo ngiyahlala lapho. Wena Jona, ngokuthoma ukuphuma emzini lo. Yangizwa? Bafanele asam. Akhathazeki ngizolizama iplan. Wena Jona, ungeza nje umuthanda. Kodwa la. Wazi ukuthi yimina ushaya isiginci and uzodansela esami isiginci. Yimina ophethe. Wozani, sithatheni impahla. Uyile kodwa. Aha. Baba, ebesaba banakuyenza kwenzekile. Qala la mfazi nje. Ufuna ukuthini? Mkhonyana ethi unzunza ula. Udinga ukubiza uMatsela. Nawe ngibasi. Mkhari, mari uyazi bona yana umna kwathi usifizela ini na? Dade, indoda le ngibani ngokuthi ngumyeni wakajwana nje. Akusuyi.
Mkwe wami ngizokhuluma nawe ngodaba olubaleke kakhulu. Msanandile, ukhuluma nathi ungathi usindanga zakho nje. Baba ke lafi iphasi elihle. Hayi. Uchabanona namhlanje babhalile ngiyakutshela. Ngilapha nje mkwe wami ngizofuna umngane. Qala Msanandrini, asikazokukhuluma nawe ni. Emntu yokuthatha abakweni bezela sokukhuluma nabo. Hayi wena ni. Nanga amadoda amabili engihamba nawo. Ngizofuna u2000 wami engalobola ngayo indodakazi yakho. Lalela lapha msana. Wamqotha emzini akho. Ngokutsho njalo ulobe ilobolo lakho lonke finish and clear. Ngizabona ngithini njenga nje phuma ukhambe. Mengazali kuselungeleni lami ukuthi libuye ilobolo. Kwami umntazana usidisi njenganje. Khulelwe. Ekhuleliswa ubani? Lisokana likaLuthula ahlangane nalo. Njenganje sile bachadile ngekomthetho. Kanti wenza ibhizinisi ngendodakazi yakho. Ukhokhele emalini yelobolo. Akhanga khuphe ukhazi. Ngiwo ikhumba ke kimapha. Ababuya zoyilanda. Ngilifuna lapha ilobolo lami. Kungenjalo ngiyayithatha ikhumbi beyisibambiso. Msegwabondini. Sitshele sathi khambi yokulanda bekhenu bezela. Kube ngibe sizokhuluma nabo. Hayi wena ni. Uyabona bona yini? Wenza ukuthi ibintu zami zidlapazi ngaphakathi. Msana ngizakuthatha ngikuyakhele ferry khano uyangizobona ngithini. Bafo asiritheni into ezimani. Akuzame sibone. Uyangizibona. Ubuphuphuko phindiwe lo. Ucithi impawazi uba kulento. Bekhona khona lapha ekseni. Ake nibheke nje ukuthi kunjani la ekhaya. Come on, sebenzani la. Awubheke. Macela. Hamba uvuse bonke. Ufuna ukunibonana nonke la. Abantu bakhona balele nje. Bayizikhopha. Ebusuku bajayiva. Balala emini. Yeheni. Kwakwenze njani? Uya lapha thatha yonke lento. John, yini manje yini? Hayi, ngikhathele ngilambile futhi ngiyaqhula. Ngenzeni ke mina? Wadade. Ungenzi njalo manje. Hawu yini? Awuqale kuphilile. Belize ke sifumane inhleyini lapha ehoteleni iza. Lalela lapha. Sesinacebe lihle lokuyithatha liyakhona. Ndiyayifuna ngempela. Uthi yebo bheke. Uyabona lo mfana kwaLuthuli uthatha umngane. Ngakho nami ngizomthathela ikhumbi yakhe. Sambeni. Uyayisa nolomba. Mfethu ngiyathengisa. Uthengisa ngamalini lokho? Kusho ukuthi mina ngakhokha u900 rand. Insizwe njengawe nje nganginika malini? Ngaba ngo20 rand kuphela. 20 rand khosa mfethu. Abafethu yebo. Hayi baba. Suka malala epipini. Usungazikhorse ngento yokwebiwa. Wawubusuwenza umonakalo ongaka kule disco nakulomndeni wakho. Ukhekezela uzala kumina, zoboleka imali. Angisoze ngakunika mina. Kodwa baba, bengicela nje 5000 rand ukuba ngilungise impahla. Angeke ibe khona imali kule disco yeni ngoba ngikwazi ukuyiphatha. Izinto zasemadolobheni lezi ngizoyiphatha mina. Wena wahluleka. Into ngabe nayenza nje ukuthengisa le disco yeni. Angeke sithengise idisco. Thatha ke wena ingxenye yakho uyithengisele lo blabhen wenu. Angimethembi lo Braben.
kanye nelincelebane yakhe abathi uMathaba. Shut up wena lo mfazi omthoba inhliziyo. Hey, thula nonke la. Manqumala. Baba. Uthini cijipho ucingweni? Uthe udinga imali kanti futhi ufuna ukubuya ezekhaya. Hey, uthini ngekhumbi yami? Ashongo lutho. Uma ngabe khona kwenzile ngaleyo khumbi, ngizombulala fefi. Philanga wena. Ngithi fi. Yini emotweni? Umlilo ngefanwa, umlilo ngefanwa. Emadoda mara mhlolo muni lo. Hey, ikhumba wami. Kanina la masango. Baba, ikhumbi lengathana yetshiwe. Ngabe sinomlando nje kwaba kalithuli. Ungathwenyeki mina kwethu. Mina ngineplan. Sengathi namhlanje usazolala lapha esibhedlela. Sister besicela ukumbona kancane nje. Ningathathi isikhathi ukhathele. Lungile. Jwana, konke kuzolunga. Kodwa ungakusho kanjani lokho? Ngoba awunamali, awazi nokuthi sizoyaphi. Cela ubikele uma. Cichimbi, sizokwenza njani njenganje? Ngicela nihambe ukhathele. Nakho-ke bukula nonke thatha le mabhokedi imishanyelo ney'ndwango manqumalo ney'ndwango konke siyedisco sokucongisa nina salani la ekhaya nizomlinda asiyamacele phansi edisco asiye bukula nonke hey phuma lapho beauty woza phansi asiye beauty. Maneze, vuka. Ngiyabuya khona. Good morning. What can I do for you? Stuart, you give me how much for this wash lily? Can give you 150 rand. No, you're crazy, man. Umpedolo. Me pay 900 rand. I want 300. No, I'm very sorry, my friend. 175 rand. Kantunjani lo muntu? 250. See, how do I know that you have not dropped this watch? 200 rand. Take it or leave it. No, I'll take it. If you do not claim this watch within 14 days, I will sell it to cover my costs. Nansi imithi yakho. Ngiyadabuka ngoba angeke uhlaliswe isikhashana la esibhedlela. Ngenxa yokuthi baningi abantu abadinga ukulaliswa la embhedeni. Ngiyabonga sister.
Ngiloke ekhaya. Ningamthatha nihambe naye. Kodwa nihambe ngesitimela ngoba itekisi angeke ilunge kulesimo akuso. Siyabonga sister. Sizokwenza njani manje? Hey Fanzo, angazi ngoba nale madlana sinayo. Angazi noma izonela uhambeni lwethu. Fakani mina esitimeleni. Namhlanje ufanisene ngasibingelele awuzibheki ikhukhukazi zakhe nazi izinqwabelene emotweni. Hawu omfaniseni laba ababatshalanga abafazi abaqondile. Uyabona ke Thanda baba. Ngidinga nje imali engange 5000 rand. Iyothi disk ingasebenza bese ngikukhokhela. Uzobambisa ngani? Nginayo nje truck. Ini yona? Mkhetha lo. Ngifuna into enenani elingaphezulu kuka 5000 rand. Oh, ucijimpa ushayile uthi uyabuya. Uzothi ngafika ke bese ngikunikeza ikhumbi yami. Cishe ukhulumeke. Ngizokunika imali, ngizukwana ngabona ikhumbi. Taxi, 50 cents to get caught, 50 cents to get caught. Give it on. Skirt. Sukana kamera ngamu mali. Akusimandlondlwana lapha. Banwaziko. Mhlomnye khatheswa bezimi bekhethu bazabe sebababuyisile. Kuzoba indleko enkulu kulungisa le disk. Hey, ikhumbi yami iphilile. Ngathola noma imalini engiyifunayo ngayo. Ngakhathazo. Weniqhubeka nje nomsebenzi wakho. Ho. Prejo. Yini wena? Isikhathi sembili sesingihamba manje kodwa ngisekhaya. Oh, ngihambe ngingadlinja. Ngiyokhe ngasethunjini baba. Indlela yonjala. Hawu baba futhi ingane yami kufanele kube isikhale zaze zoma ngimthembe kahle senebacati bakababazanyana bakahle. Wena lo yini? Imihlola yami. Wena usuphenduka kwabandlovukazi manini. Ucabanga ukuthi abamakoti bakwami bakababazanyana bakwakho. Tula! Ngitholile ukulala kwane. Nathola ukudla. Nathola nakho konke okunye. Akho umuntu ozogoduka la. Siyazwana. Nonke nje ngithi akho umuntu ozolala la ingakaqiniswa lethi. Bathi ngedolo. Bathi ngicingise lethi. Sefikelani lapha. Usho ukuthi sohamba ngenyawo kuya kini. Ngiyaxolisa kakhulu ngoba sizolala lapha. Kuzothi kusasa ke bese ngihamba ngiyonibika kubazali bami. Kubhala lapha namuhla entambama. Fanzo sekulate manje. Kumele ngiyonenzela idili lokunamukela. Uma langashonile lapho. Sabenza ukhathazo yini? Madam ukhathala lapho sabenza. Yaba. Ngibona